Kusengokunye ngoLwesine kuboshwe inkabi ethinteke ecaleni lokubulawa kwephoyisa. Lo mlisi oneminyaka u-36 uvinjezelwe ngotlebe empolweni eMgungundlovu. Ukuboshwa komlisa kulandelwa kwephoyisa laseMzimkhulu elaboshwa lisemsebenzini ngoNovemba 25, 2024 ngesikhathi kuphenywa icala lokubulawa kwengoduso yalo eyiphoyisa uSargeant Ntombe Mbanjwa oneminyaka u-33. Bobabili babesebenza esiteshini samaphoyisa aseMzimkhulu. USargeant Ntokozo Mngqithi oneminyaka u-34 ubhekene necala lokubulala ingoduso yakhe eyatholakala edindilizile ngemva kokubulawa ngomsolo ongaziwa ngo-April 2024. Kuthiwa ngo-April 11 umufi wayesendlini yakhe eMzimkhulu ngesikhathi edutshulwa ngumuntu ongaziwa. Akekho owayekhona ngesikhathi kwenzeka isigameko, waze watholwa-ke nguSargeant Mngqithi ngesikhathi ebuyela ekhaya ngalabo busuku. Icala lokubulawa labika esiteshini samaphoyisa aseMzimkhulu ladluliselwa ngotlebe ePort Shepstone. Kwenziwa-ke uphenyo olunzulu kwalandelela umkhondo wabasolwa. Lokhu kuholele ekuboshweni kaSargeant Mngqithi. Liphoyisa lavela kancane enkantolo yemantshi aseMzimkhulu lagcina esitokisini kuze kube ukuthi icala noma-ke licela ibheyili. Icala lihlehliselwe uDisemba 3, 2024 ukuze acele-ke ibheyili. Inkabi-ke eboshiwe ibekwe icala lokubulala kanti izovela maduze enkantolo yemantshi aseMzimkhulu ngoJanuwari 17.